Nginibingelele bathandi bomculo wokholo, uSibuka wakwaZulu lo eDumbe. Ngenza wona-ke lo mculo lona eniwuthanda kakhulu wokholo. Ngithi anginizwise nansi enye yey'ngoma zami nje ethi Inkosi uMalusi. Le ngoma lena-ke itholakala khona la ku-YouTube uma uyifuna ungayithola ku-YouTube ngokuthi udownloade igama elithi Sibu Zulu Inkosi uMalusi izobe isiyavela useyayithatha-ke lapho. Ngizocela ukuthi nizwe nje kancane nje lana ukuthi ngabe ihamba kanjani. Inkosi yami umalusi wami, Inkosi yami umalusi wami, Inkosi yami umalusi, Inkosi yami umalusi wami, Inkosi yami umalusi, Inkosi yami umalusi wami. Noma ngabe esigodini sethu uzokufa ngoba yona ihlale nami nje noma ngabe esigodini sethu uzokufa ngoba yona ihlale nami nje. Ngithemba ukuthi nizoyithokozela, niyayizwa-ke nani ukuthi cha, hhayi ingoma evuthiwe ngempela lena eculwa nawumuntu osevuthiwe kwezomculo wokholo, cause sengineminyaka eminingi kakhulu ngikhona la emculweni endimeni yezomculo wokholo. Kodwa-ke uma ufuna ukuthi mhlampe uthole i-CD eliphelele ungangithinta ku-WhatsApp, inamba engiyisebenzisayo 0715885836, noma ufuna ukungibhukha ukuthi ngibe ngizokunandisela mhlampe emcimbini wakho khona othize ungangithinta futhi ngiyatholakala 0715885836. Ngiyabonga kakhulu.